Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Homecoming. So guys, this episode starts off with Uzethu Ekseni. She is all dressed up guys, she's heading out. Remember, she has her earring. So Mashabalala then says to Uzethu, ngiyazi ukuthi sesikhulumile ngalento, kodwa ngifuna ukuthi ingene la ekhanda lakho Zethu. Mawufika laphayana, Uzethu then says, ngiyazi ma, mengifika laphayana ngiyaxolisa. UMashabalala then says, angidlali njalo. Mawufika laphayana uxolise, ungabe uchaza izinto eziningi ukhanta laphayana. Uxolise nje kuphela. Uzethu then says, ma, ngiyathemba ukuthi uyazi ukuthi lento inzima ibukhuni kangakanani kumina. UMashabalala then says, hayibo Zethu, kubani uthe izoba lula? This is the only way to put an end to this. Uthi wena uvele uxolise laphayana. As she's speaking like that, uZenzo walks into a lounge wearing a blazer. Shuthi-ke uhamba noZethu ubaba uZenzo. uZenzo then says, asambe Zethu ngani yami, we don't want to make things worse, ngukufika late. UMashabalala then says, cela sithi ukhululeka kancane, wozani ngapha. She's speaking to uNomfundo noNga ukuthi baze ngalana elounge enzele bazothandaza. She's like, wozani sithandaze. They come indeed, they hold hands, athandaza uMashabalala, and then the scene just ends like that. Next scene, ngempela uZenzo and uZethu, they are at the hospital guys. They are waiting for a hearing kaZethu. uZethu then says kubaba wakhe, angazi baba noma ngiyahlanya yini, kodwa ngizizwa ngathi lezi ndonga zisilalele. uZenzo then says, kanti lutho ngani yami, ukuthuka nje kuphela. uZethu then says, ngifisa ukuthi ungangena nami baba. uZenzo then says, ngiyazi kodwa ngikhona la eduzane nawe. uZethu then says, I feel like these walls are closing in on me. And then uZenzo then says, ini. uZethu then says, hey, unganginaki baba, like just never mind it. uZenzo can see ukuthi hi, uZethu shame, she is not okay. She is so nervous. He then says, Ngwane, konke kuzohamba kahle. As he's speaking like that, the nurse shows up. She then says, Zethu, sebelinde wena. uZethu then says, ngiyeza. uZenzo then says, uhambe kahle ngane yami, ukhumbule uma wakho ukuthi utheni kuwena. uZethu gets up and she's like, okay, and she follows the nurse. Ngempela uZethu enters the boardroom. She's like, sanibonani. And then everyone then says, yebo. uMatron is sitting there. She doesn't even binganela guys. Unyenye ebusweni. And then one of the guys then says, hlala phansi. uZethu then says, ngisacela. She gives a brown envelope. Angazi ukuthi kunani laphayana, maybe her document that she does qualify to be a doctor and her credentials. She gives it to the one guy, so she uyamcela basically ukuthi ayibambe le envelope. So then the one man then says, siyabonga, sibonga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi sonke siphelele, which means ukuthi singaqhubeka with the matter. A few moments later, all we see ukuthi uMatron is talking, ubika udaba lwakhe. uMatron then says, ngiyabonga kakhulu sihlalo. Lokhu bekungelula nakancane nje kumina, but I had to take a stand and bring the matter to your attention. Ngoba ngizikhathalele iziguli zethu kanye nemitho yethu sonke esifanele sihambisene nayo. Ngesikhathi uZethu Shongwane ebuya la esigodini, ngamamkela ngezandla ezifudumele ezimhlophe futhi. uZethu looks at uMatron like to say, hayibo, like ayikho lento oyikhulumayo. And I'm also looking at uMatron like to say, why are you lying? uMatron goes on to say, ngamlinda-ke ngizitshela ukuthi uzovela aqhamuke azokhuluma nani. Nakhu-ke sekwenzeka lesigigaba asenzile esibhedlela. Ngizwa ngabantu ukuthi hayi uphansi uphezulu uzibiza ngodokotela. uze wathi ulabo bantu ukuthi sebenza nami. Angikaze-ke mina ngamemeza ukuthi udokotela Zethu Shongwane ungumuntu engisebenza naye. She didn't just end lapho-ke. Wayobelethisa umuntu nge-C-section ebenganalo ilungelo lokwenza lokho. Kuthiwa kubo bayangena bayaphuma abantu abagulayo. She's attending to them. Lokho-ke kubeka engozini iziguli zethu nomsebenzi wethu uqobo. I felt like someone needed to say something. Singathuli nje. Ngisukumile ke mina ngaletha lolu daba
ngoba ngivikela isithunzi sethu nabantu bethu abathembele kuthina ngosizo, because these are our jobs. Ngiyabonga Sihlalo. The chairperson then goes on to say ukuthi siyabonga matron. Ngiyathemba ukuthi sonke sulzwile udaba. Looking at the situation, it's not that serious. Angithi umntwana uyaphila was there to start smiling, like to say, that's been my whole point the whole time. Chairperson goes on to say, no mama, akalimalanga futhi. Singalukazulula kalula nje. We just need to make sure that we all understand the hospital rules nokuthi uze to act olise. Niyathemba ukuthi sizodlula kulolu daba sonke matron. Uzethu then says, ngukhulu ukuzithoba. Angeke ngikwazi ukuxolisa. Everyone ababazi and they like, hayibo, le ntombazane. Uzethu goes on to say, udokotela oweye on call ngalelo langa wayengatholakali ndawo. Ama-nurse ashilo that he was 40 minutes away. Uma wengane ebegula, wacishe wafa. Nami-ke njengomuntu oqualified oweye khona on site, ngithe ngizomsiza. The chairperson then says ukuthi uyazi ukuthi you are making serious accusations njengamanje. Do you mean ukuthi dokotela bengabonakali ndawo nje enhlobo? Uzethu then says njengoba ngishilo Sihlalo wayengaziwa. Chairperson then says, unobufakazi ngalento oyikhulumayo. Uzethu then says, hayi okwamanje. Ulokhuzana matron smiles there, like to say, you're not gonna win this thing. You don't have no proof. Uzethu then says, I'm just talking about what happened that day. But if unganginikeza isikhathi, ngingathola ukuthi wenzekeleni bese ngiyaninika ubufakazi obubonakalayo. Chairperson then says, let's take a short break and step up outside for some fresh air while Uzethu is gathering ubufakazi ezenabo lana embakwalokho sobe siqhubeka sonke. Ngiyabonga. Guys, I'm just like, this man is saying we're taking a short break. I thought ukuthi they're going to give Uzethu maybe iveginyana or something like, yeah? Anyway, few moments later, guys, we see ukuthi the chairperson is taking his final isinqumo sakhe. He goes on to say ukuthi we did our research. We went and asked the nurses zethu lento khulumayo abuhambiselani with what the nurses says. The nurses are saying ukuthi the doctor came 3 minutes into the C-section that you are doing, which means ukuthi when you went ahead and did an operation, whereas it was not an emergency. The doctor arrived just 3 minutes when you started it. Naphezu kwalokho, sicela ukuthi xolisa, and you said ukuthi you are not going to apologize. So then we have came up with the decision, Zethu Hlongwane, you are suspended for a year with immediate effect, guys. And that scene just ends like that. Guys, hey, uMashabalala is going to be so mad because uMashabalala told Uzethu ukuthi mawufika laphayana xolisa ungabukhazi izinto eziningi. I mean, if Uzethu just apologized there and there, they wouldn't be in this situation, or she wouldn't be in the situation where she's been suspended, guys, which means she cannot operate as a doctor for an entire year. Next scene, guys, we see the police van, guys, there iyajaha. It is rushing to some lady's house. Pele police station, there's some man ofikile, and he said ukuthi umshana wakhe. He knows ukuthi umshana wakhe unengane. All of a sudden, ingane ayibonakali, and he is there to report ukuthi uyasola ukuthi umshana wakhe did something wingane. So uSfiso and uMadlamini, his colleague, are going over to that girl's house. So maybe fika laphayana, guys, the girl is standing laphayana. The girl's name is Unomusa, udwele umphakathi at this point. So uSfiso then says kuDlamini, his colleagues, how uyena lo lentombazana asikhulume naye. Then they get out of the car. uDlamini then says, ya ntombazana, iphi ingane? The girl then says, ayisekho ingane. Ingane ayisekho. Isinonkulunkulu manje. uDlamini then says, usho ukuthini ingane ayisekho? Uyibekephi ingane? Unomusa starts crying. She's like, isinonkulunkulu ingane. Ndiyabonga uNkulunkulu. uDlamini then says, uyabona mina lana,
angizange ukuzodlala nawe. Tshela mina ukuthi ingane iyephi, ngoba mungakhulumi ngizokubopha mina and throw you in the police van. USifiso then says, Dlamini, like ukuthi uyamkhuza ukuthi uDlamini, why is she, using so much anger to such a sensitive situation? UNomusa then says, ayisekho ingane isinonkulunkulu. UNomusa ingathi guys ekhanda akekho right or angazi ukuthi is she pretending or what? USifiso then says, hlisa umoya Dlamini, uyambona ukuthi unjani? USifiso looks around and sees ukuthi vele kugcwele eyadini. He then says, sanibona mphakathi. Ubani ogcine ukubona le ngane namhlanje nje? Umphakathi then says, thina sazi ini. USifiso then says, anazi ukuthi mhlawumbe uyifihle kuphi? Awuthi sibheke ngalana. He starts looking around the yard. UNomusa ngalana uyakhala. USifiso then says, nilanelisise madoda. At this point, the community is helping him search. They are searching for the baby. So they can get ukuthi hayibo ingathi khona ingane ekhalayo ngase-toilet. USifiso then says, Dlamini. UDlamini then says, khona into ayibonayo? USifiso then says, khona into ekhona ngalana. Khona umsindo enguzwayo. UDlamini then says, lalela, asifonele i-team ukuthi baze bazosiza. USifiso then says, yaka laba bantu labo. Gada leyo ntombazane. UNomusa then says, ingane ayisekho. USifiso takes off his shirt, guys. Ugeli wakhona, guys. She threw the child inside of the toilet. So USifiso is taking off his shirt because he needs to dive in. And it's those toilets, guys, zasemakhaya. You know what type of toilets it is. USifiso angene ngempela and he gets in to fetch the child, guys. Few moments later, we still uZethu. She's coming back from esibhedlela benobaba wakhe, and she can see man ukuthi hayibo, not so far from her house, umphakathi, there's a commotion going on there. She rushes there. Ubaba uZethu then says ukuthi hayibo Zethu uyaphi? Like, can you just stop being in people's ndabas? uZethu's like, no, like I can see ukuthi kunento eyenzakalayo laphayana. I can't just sit and not do anything. Bekafika laphayana, guys, they put the child on the floor. Ingane ayisaphefumuli. uZethu gets there. She tries and do that. Is it CPR or what's it called? She tries and press the child's fuba, guys. Ingane is not waking up. Few moments later, as uZethu is trying there, Ingane, guys, starts crying, and the whole community is relieved at this point. uZethu gets to save the day once more again, even though she is no longer a doctor. Anyway, next thing we see Matron. She is having a conversation, not Dr. Mkhize. Dr. Mkhize is that doctor who was supposed to be on call esibhedlela, the one that uZethu had to step in for. So as she's having a conversation, not Dr. Mkhize, uShobane ukhipha amabhegi wakhe endlini. Shuthi-ke it's time for uShobane abuyele eGoli. So Matron is saying to Mkhize, umthetho wakho awukhathali yini? Usula futhi. UDokotela then says, empelweni, I thought ukuthi ngize lana ngizokubonga in person. UMatron then says, ngakutshela kodwa-ke awuzange ungethembe. Ngakutshela ukuthi lento hayi ubala nje ngizoyibamba ithi ngci. uShobane is eavesdropping at this conversation because he's seeing ukuthi hayibo, who's this man who is back in my mother's yard for the second time? Dr. Mkhize then says, yini ungilwene kanje? UMatron then says, nginezizathu zami. The doctor then says, hayi-ke ngiyabonga, khathazile. Hey, bengikhathazekile yazi. UMatron then says, lalela, when ngudokotela okahle kabi, I wouldn't allow you to lose your job over such a small mistake. Ena. UDokotela then says, ungasho uphinde. I sometimes forget that yazi lama hour esiwasebenzisayo, it can take such a toll on someone. Futhi-ke angazi ukuba ubungekho bengizoba yini. Ngiyakweleta ngempilo yami. UMatron then says, ungajahi. Luyeza usuku when I will need you to do something for me. UDokotela then says, khona kunjalo. You really gave them a hard time, Khathazile. Izinto zakho nje zonke beziplaniwe zihamba ngulayini. uKhathazile then says, yazi uthini? Angizange ngenze lutho-ke ngikutshele. Yukuthi ngiyayazi leya ntombazana yakwaSangweni. Yislima, akunangqondo laphayana. She fell right into my trap nje kanjalo.
njengegundwane ahleka umatron. Udokotela then says, yazini, namanje angikholwa that she didn't bengafuni ukuxolisa. Umatron then says, kuxolise bani? Le ntombazane iyazeqhenya futhi ukhuluma kakhulu. But one thing that engijabulisayo eKhabazela ukuthi njengamanje yazi kahle kamhlophe ukuthi kukhane esabani isicathulo, and the scene just ends like that. Last scene we see uZethu, she is carrying the baby laphayana, guys. After she saved the baby, usagcwele nomphakathi. uSifiso is standing next to her. uZethu udlalisa ingane. uSifiso then says, iyathusa lento lena. uZethu then says, yini ethusayo? Ukuthi ulahle ingane. uSifiso then says, angikhulumi ngalokho. Yisichitho leso. Yibhadi nje lento ayenzile le ntombazane. Mhlambe ebengazi ukuthi enze njani usisi. uZethu then says, maybe she didn't know where to go. uSifiso then says, kodwa ke bengakhulume ngumntwana. uZethu then says, ukhuluma ngani ke pho? uSifiso then says, yikuthi njalo mesihlangana nawe, mengihlangana nawe, into esihlanganisayo umntwana. uZethu smiles. uSifiso goes on to say, siyabonga Zethu. Umphakathi udinga odokotela abafana njengawe. Doctors who don't run away from tough situations. Kanti ke sengiyabona why uma wami came to me ephupheni izolo ebusuku. Uma wami visited me ephupheni. Wama laphayana wathi mina, uyabona le ntombazana engumlaphi udokotela, uyena muntu esimdingayo la emphakathini. Umbona ebuyile la esigodini, abulona iphutha. Futhi ke akasayindawo ukhethwe amadlozi. uZethu then says, hayi ke uma wakho ebenephutha. Ungibona nje ngiphuma kwi-hearing ngisuspendiwe unyaka owodwa. uSifiso then says, ish. uZethu then says, bathathe yonke into Sifiso, angiseyena udokotela. uSifiso then says, ngiyaxolisa Zethu. Kodwa ngicabanga ukuthi uMatrani, as he's speaking like that, uZethu cuts him off and then says, ngicela ukuthi singakhulumi ngalento njengamanje, like just not now. uSifiso then says, ngiyezwa, and then the scene just ends like that. The episode ends like that. Guys, I did not expect things to end like this for uZethu. I thought ukuthi uzoba udokotela and then uMatron's gonna continue hating her, but now I just feel like things are going to escalate. Matron's hatred is going to escalate to another level. Ukuthi simputhe license yakhe to be a doctor, but still the community looks like they're just going to love uZethu even the more. Anyway, let's park it right there. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys in the next one.